Siyabingelela ababukeli emakhaya ngingumpostoli uMashiyane siyambonga uNkulunkulu ngani mfowethu uqala ukuthi nibe ingxenye lomcimbi omkhulu kangaka noma wale nkonzo enkulu kangaka yayithi sithube ngikhona ngaphakathi ukuzothi congratulations kubaba uHadebe noma uHadebe sebenzini ongaka nasohambeni sebelihambile leminyaka engama20 bese emshadweni. Siyabonga kakhulu mfowethu. Ngathini kulobukelayo baMashiyane ngoba siyabona sikubonile nje uhamba evangelini usakhuluma insindisi njengoba injalo ungakazi uyixuba ungakaze uyishumayele ngendlela mawufika kwendawo mhlambe kulowa muntu loba senithathile uzayo nawubeka kuleli zinga osukulona manje ungathini ukuqhubeka phezulu lawo mazwi kubona ngoba namhlanje siyabona ukuthi uzona ukhulile yabona awumile kule nto ababemikiyona masibuka ubuhle bezinto zamanje sibona nina niphambi kwawo. Mfowethu umuntu osibukayo emakhaya one endimeni yobuyoni singasho sithi into yokuqala ebalekile ukwazi uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu umazike uzokwazi ukuthi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu sitshela ukuthi akaguquki. So there is nothing engangenza ngishintshe kulento engikuyo ngoba okokuqala not as much as ifana ningathini kufanele ube business minded uwazi ama principles akwa business ukuthi whenever you've got a goal and a vision u maintain kanjani lezo zinto ezinjengalezo. The same thing applies nakulolu hambo lethu lokukholwa ngoba simi ngalokho nala ekukholweni ukuthi ezinye izinto you learn empilweni ukuthi kusenziwa kanjani zihamba kanjani uzimaintain kanjani. But all in all ngifuna ukuqinisekisa nje kumuntu oyisayona esekhaya ukuthi uhambo esikulo luyilo okokuqala yonke ebalekile ukuthi abantu fanele bengayidoubt ukuthi lento yobuyona esikuyo iyiyo nje iphelele. Siyafana namanye amabandla akhona noma amanye amahlelo akhona futhi you'll find out ukuthi uma usuhlala phansi kahle ubhekisisa uyokubona ubuhle bokuba kule field esikuyo. Usakhuluma nje baMashiyane kukhona into efika kimi kunomfundisi la obekhuluma kakhulu ethi ubonane noJesu wathi amazona athatha umjiva ayithinge ngoba lento inoSathane. Lithini ukuphawula kwakho kulo ladaba olusithinte kangaka thina njengabantu abavathayo? Number 1 njengesayoni nami nginayo into ethi kubamfundisi uEgna lo bekhuluma ngiyafisa akasichazele ukuthi njengami mina ukugqoka kungubuyoni akuyona akukhona ukukholwa. I'm presenting ubuyoni and ubuyoni engiyibo akungiphambanisi noJesu and ngizofa ngibonane noNkulunkulu and ezulwini lanathi angikhona mina ngicela ukumchallenge ngimtshela ukuthi uma ecabanga ukuthi kunjengalo Jesu ambonile lo ngimkholayo akuyena lo ngimbonile ngikhonza uJesu owangibiza ngiyilento engiyiyo and align me ekuthenini ngishumayele ivangeli leqiniso kubantu baphenduke bakholwe nguJesu eyinkosi nomsindisi. So sometimes ke lithi iBhayibheli bakhona ekhathini zokugcina bayovela abafundisi bamanga abaguqula iqiniso balenza amanga. So angifuni ukungakusho ukuthi I've got the pain ngoba asikwazi ukubonana azosichazela kahle ngoba funa sichazele lo Jesu ambonile ukuthi imuphi ngoba losikholwa uye njengokusho kwembhalo. Mina angifuni umuntu athi ubone uJesu angakusho akukhothe kwiscript ngoba lithi iBhayibheli uma kungavuka ngishingelosi iqhamuka ikhuluma okuphambene nezwi lithi iBhayibheli asimqaye lo muntu. So ke uJesu ubizela abantu ekukholweni ukuthi bakholwe baphenduke bazi iqiniso and ke iqiniso mawulazi kuthiwa iqiniso lekukhulula as izwi lisho. So ke umfundisi mhlasimpe uma singathola iclarity uma nami ngiyafisa ukumphosela challenge la akhona ukuthi ngiyafisa mhlawumbe umfundisi aphumele obala angatshela abanye abantu akatshele thina sikhona singabefundisi basezayoni and we can provide our numbers kube even none sithangami azosixoxela ukuthi imuphi lo Jesu ambonile othi amazayona ayesilogweni ebese esitshena futhi ukuthi uthi asenze njani thina esikholwa uye ngisho kahle njengokusho kombhalo ngoba sikholwa sisindisiwe njengokusho kombhalo akulona isonto esilenzayo sikholwa njengokusho kwembhalo. So ke siyafisa ukuthi asichazele ngoba engazithithi usebona omnye uJesu ophambana nembhalo yena so sifisa ukumbona lo mfundisi akezosichazela ukuthi imuphi lo Jesu othe amazayoni ayesogweni wayesethi uthini ngathi thina esikholwayo saphenduka sasindiswa ngaphezulu kwakho konke.
kubanzima kunzima kakhulu ngiyacabanga ukuthi nawe yezombukeli kulungile sizoyenza indlela ukuthi simthole simbeke phambi kwamakhamera sikhulume naye aphinda sicacisele mhlawumbe mase nibeka kanye naye etafuleni ukhona imibuzo nje odinga ukuthi umbuze yona engazi ukuthi ke le ndoda singayithola bakithi ngoba ngiyacabanga ukuthi ayikude khona la kulo South Africa sikuyona. Hayi siyojabula kakhulu umsakazi uma simthola kuyosijabulisa kuyokhulula umoya wethu kuyoluhlanza futhi igama lethu njengobiyoni futhi ke kuyolihlanza nevangeli ngoba asikwazi ukukhola siphenduke iminyaka emingaka siphethe ivangeli sishumayela ivangeli lingaxutshwe nalutho kuyilo lodwa nje lingaxutshwe nalutho ebese kuqhamuka umuntu nje evuka ekseni azositshela ukuthi usethu uJesu kuye hayi no siyafisa impela futhi siyakuthandazela ukuthi atholakala kezosichazela njengamazayoni. Hayi kezwakala mfundisi siyabonga isikhathi sakho sipesona. Siyabonga kakhulu, God bless you. Amen.